Nawo ubhala inkondlo ehloko sithi ke imfihlo yabafazi nawo uthi inhloso yakhe ukuthi ke ahlomise abantu besifazane ngolwazi njengoba eveza ukuthi ke abanye baye bagcine ke besaba ukufuna ke ulwazi kanti ke kuningi lapho ke bangakwazi ke bathole khona ke ulwazi lona ke inyosi ehlonishwa yezwa ukuthi uJacob Sibiya odume ngokuthi ke uJacob Inyosi sinayeke kuloke uhlelo lethu ukukhuluma naye ikakhulukazi njengoba ke nezinombolo zokuhlukunyezwa kwabantu besifazane zibonakala zinyuka kakhulu kuloke izwe laseNingizimu Afrika nokwenza lenkondlo ibaluleke kakhulukazi kusona ke lesi sikhathi angikubingelele mbukeli igama lami nguSimangele isibongo sami nguwakachirwa ubukela uhlelo iCatering News Talk angikuqoqozele ke mbukeli bayingxenye yaloko lelo hlelo sithulela lona kulona ka usuku lwanamhlanje sebenzisa ke inkundla zethu zokuxhumana ukudlulisa ke nje ukuphala kwakho noma ke icomment yakho ngaso ke isihambeli sethu kanjalo ke nokhaya kwaso njengoba ekhona ke kusona kulona ke uhlelo lethu iCatering News Talk Jacob asikubingelele sikomkele kuCatering News Talk into enkulu sibe nawo lena imfihlo yabafazi noma imuphi umfazi uyayidinga ukuzabe ngumfazi akuyi ngabuqhalaqhala nokuba ngisazi konke akuyi ngabude nabufushane akuyi ngesakhiwo esihle somzimba yebo kuhle ukuba ngowesifazane owakhiwe kahle nawe thokoza ubonge inkosi ngobuhle bakho uzibuke esibukweni ze ujike naso kodwa ubuhle bangempela yilobo kungadidisa umnikaziyo ngoba akusihlahla saguga namagxolo aso ze ube umfazi oqotho uyazakhela wena imigomo ngempilo yakho ngoba muke wavuma ukulunga waxeka sima bayodlalela kuwo abafana bakupheka ngebhodo elincane ugozwane uyoze uthi itshilo sengivuthiwe babe bekudlala njengomlabalaba benikezelana ngawe bekwenza ibhola labo kwale noma isikuthathile indoda yaqoqa yakwenza umfazi yakufaka endlini ususe endlini namba abafana bayakulandela angithi balandela ibhola labo bafuna ukuzolidlalela lapha endlini ababaza amakhehla nezalukazi athi wena mntana omntenethu wawulifunani ibhola labafana kungenzeka abazali bakuqamba ukuthi ngunomusa kodwa akusho ukuthi hamba ube nomusa kuona wonke umuntu yebo kwehlukile okwaloko sethathiwe wenza umfazi ngoba mayencisha indoda yakhe uzigwaza ngowakhe indoda iyaphakelwa ngazikhathi zonke nangazindlela zonke kumane kube yona indoda ethi mkami ngiyabonga hayi indaba yokuthi indoda ilala ingadlile ukhona wena ungumkayo futhi ungagula indawo lena imfihlo yabafazi noma imuphi umfazi uyayidinga ukuzabe ngumfazi nentombi iyayidinga imfihlo yabafazi ngoba ingunkosikazi wakusasa siphile esikhathini lapho iqiniso lihlanekezelwa ngiyabakhumbula ogogo bethu ngeyalo zabo iziyalo ezazithi ihlonipha la ingayikwendela khona iziyalo ezithi emathumba amnyama emathumba amhlophe kayifi kufe emathumba amhlophe ngathi bebazi ukuthi kuyofika isikhathi salesi sifo esigubuzela umhlaba wonke isifo somdlavuza icancer belo lesi sifo siqoba siyavungula kwimbokodo kunomdlavuza webele umdlavuza womlomo wesibeletho umdlavuza wegazi kulona lonke uhlobo lomdlavuza engake ngezwe ngalo kunomdlavuza owehlula odokotela nososayensi lo mdlavuza impakamo igama lawo yazi ukuphakama komuntu noma engenalo utho eswele noma engazi kunzima ukubuza ngoba wazi ukuthi mayebuza uyalahla isikhathi esiningi abantu besifazane baqemana bodwa engeqwantwala kuthini kuwe ngumuntu wesifazane uhlekisa ngosizo lomunye umuntu wesifazane ufika uzenza umngane nayaza kwethembe akuvulela isifuba akwenekele onke amahlazo akhe wena futhi uthathe lawo mahlazo uhamba wafafaza wanekele izwe bababaza babonayo bathi laba bahlangene phezulu phansi bangamahele vele umuntu wesifazane uhlonyekiswa yilo muntu ambiza ngomngane ingakho isilungu sithi show me your friends I will predict your future siphinde sithi the birds of the same feather flock together ezohlobo lodwa zindizela ngandawonye uma uhamba nezeqamgwaqo nawe uyobizwa ngeseqamgwaqo uma uhamba nezala kutshelwa nawe uyobizwa ngesala kutshelwa ubone ngomopho lena imfihlo yabafazi noma imuphi umfazi uyayidinga ukuzabe ngumfazi lena imfihlo yabafazi noma imuphi umfazi uyayidinga ukuzabe ngumfazi wow beautiful
uma ngilalela nje kuyangitshela ukuthi kunocwaningo obukade ulenza. Yebo siswami. Talk to us about ucwaningo obukade ulenza. Ucwaningo nje siswami sengibingelele ngenkondlo iciko libingelela kanjalo. Okay. Ucwaningo ebekade ngilwenza ukubheka nje umuntu wesifazane kabanzi ekukhuleni kwakhe ngoba wonke umuntu wesifazane mangabe ezalwa ufana nembali. Kodwa egcineni kosuku kufanele ukuthi ke njengoba eyimbali emuhle ezazi ukuthi ubuhle bakhe bubodwa angeke bumenzele lutho. Kufanele ukuthi on top ukuthi umuhle kodwa futhi akube nezinto ayiqikekelayo uma ngabe enze lokho impilo yakhe ihamba kahle yonke. If ubuka ngicabanga ukuthi I did highlight ku-introduction yami Jacob ukuthi le nkondlo yakhe irelevant kakhulu uma ngabe uzobheka ama-stats okuhlukunyezwa abantu besifazane. Listening to what you were sharing with inkondlo yakho, do you think mhlambe ukungakhulumi kwabantu besifazane sometimes ekutheni bathole usizo kuyemthelela ukuthi mhlambe sibone kunyuka inombolo zokuhlukunyezwa abantu besifazane? Angicabanga ukuthi kukhona esingathi mhlambe singakujustifya ukuhlukunyezwa kwabantu besifazane. Asikho isizathu esingathi umuntu wesifazane ukwenzile ukuze ahlukumezeke. Ngabe nginephutha nangale nkondlo futhi angiqondile ukwenza abantu besifazane babe yisulu zokuhlukunyezwa. Kodwa ngimvusa nje yena eze umuntu wesifazane ukuthi okusalayo njengoba nje ewumfazi ingane yentombazane ithi isazelwe noma iseyincane kuthiwa lo umfazi noma lokhu kuumfazi ngenxa ukuthi bebona izenzo zakhe uma ithe wayibamba lapho. So asikho isizathu engathi sikhona ekuthenini baze bahlukunyezwe kuphela we must stop ukuthi sibahlukumeza. Izwakala kahle kakhulu Jacob ukuthi you are not promoting indaba yokuhlukunyezwa abantu besifazane. In fact uma ngabe uyilalela into oyifundayo kuyona ukuthi uyamhlomisa umuntu wesifazane ngolwazi. Hence I'm asking ukuthi do you find ukuthi some of the reasons why mhlamba abanye begcina behlukumezeka ikhona lokho ukuthi abakhuluma abanye kwinkondlo yakho you did say ukuthi ukukhuluma umuntu wesifazane kubaluleke kangakanani abantu besifazane ukuthi baphume bahlonyiswe ngolwazi? Kubaluleke ekuthenini ungaba muhle noma nje ube umuntu onormal mangasebenzisa lelo gama but ekugcineni kosuku into kufanele ukuthi ubuhle bangempela inqondo yakho ukuthi ikhaliphe kangakanani. So ke ubuhle bakho abungakwenzi ukuthi usabe ukubuza even noma mhlawumbe ungathiwa udinga i-direction then uhluleke ukubuza ngoba sizomangala ukuthi usima emuhle kangaka akayazi into efana nale kanti emhlabeni angeke uzuyazi yonke into. Khona abantu abazokwazi ngaphezulu kwakho. Yes. Ngicabanga ukuthi amaphuzu abalekile la ngiyafuna ukuthi singene kabanzi kuyona le nkondlo mangabe sibuya ukuthengisa emarket. Asithengise imbolo eKaizer News Talk mangabe sibuya singena kuso ke isigaba sesibili saloko nje uhlelo lakho iKaizer News Talk uyibukela. Sibingelele mbukeli sikwamkeleke kusoke isigaba sesibili saloke nje uhlelo lakho iKaizer News Talk uyibukela igama lami nguSimangele isibongo sami ngwakachirwa kanti ke kuluhlelo lethu namhlanje sanjele iyona ke uJacob Inyosi okuyona ke inyosi ekhona kuloke nje uhlelo lethu udume kanjalo njengoba ke ehaye inkondlo noma ke ibhala inkondlo esihloko sithi ke imfihlo yabafazi nenhloso yayo ukuhlomisa nje yona ke imbokode yonke ekhona ke kuloke izwe laseningizimu Afrika. Sikhuluma kabanzi naye ke kuloke uhlelo lethu iKaizer News Talk. Ngiyafuna ukuthi ngicheke la Jacob ukuthi kumbukelo lalela lenkondlo bekuzile kade uyihaye isigabeni sokuqala sohlelo yini ofuna ukuthi umbukeli particularly imbokodo ayifunde noma aphume nayo kule nkondlo? Ngingafisa ukuthi afunde kukhona lapho ekhuluma khona ngokuthi uhlonyekiswa umuntu ombiza ukuthi umngane because most of the time abantu besifazane balimazana bodwa beabantu besifazane because ufike ube nomuntu omxoxela indaba zakho ngomuntu wesifazane akanawo lento ukuthi abe nemfihlo udinga umuntu ukuthi mangabe nenkinga amxoxele bese lo muntu amxoxela zonke indaba bese ukuthi lo mngani athathe indaba
naye unazo ezakhe but ezakhe ahlale ngazo bese hambe fafaza ezikamngani wakhe then egcineni bazobona ababonayo ngoba lesakhe sithi bahlangane phezulu phansi bangamahele shuthi anizwani ngokweqiniso niyakhohlisana so ileso sifundo sokuqala engathi ke angeke ngisho ukuthi abangabi nabo abangani but ababaqaphele bese kuba ukuthi ke neassociate yakho njengomuntu wesifazane uma ngabe uhamba nabantu abagroovayo kodwa wena uthi awugroove mhlawumbe uma mfundisi ngiyalenganisa so sizobonani thina ngoba isiZulu sithi ezohlobo olulodwa zindizela ngandawonye nabantu futhi oyihlanganisa nabo mangithi show me your friends I will predict your future ukuthi abangano nabo ibona abangenza ukuthi ngisho ukuthi lo muntu ikusasa lakho lizoba njani ilezo ifundo ngeke mhlawumbe ngiyiqede igaba ngegaba but ilezo ifundo engathi zinamandla. Ngiyaqiphela ukuthi inkondlo zakho uyihaya kakhulu ngolimi likaMageba. Kungani kubalekile lokho ukubona ukuthi mangabe uyihaya lezi inkondla usebenzise ulimi lesiZulu? Okunye ukuthi ulimi lwethu lumnandi lunothile futhi luhambe sekunalokho ukuthi ludayilutheke ngenxa ukuthi sesafunda kanti ke isiZulu naso simnandi singathatha sikubeke endaweni njengazo zonke ezinye ilimi so ngiyasihlonipha kodwa ke when duty calls ngakwazi futhi ukuthi ngihaye ngezinye ilimi but ngithanda ukuthi lolo limi engihaya ngalo ngilihloniphe 100% ngizolusebenzisa. And also Jacob ukuthi izinye izinto ezivele njalo kakhulukazi mangabe uzokhuluma ngalo limi likaMageba ukukhathazeka kuyaye kube khona njengoba uveza ukuthi ulimi seluluxubile kumbala la uzokhuluma khona uqede ungalifaka ngegama lesingisi nokuyinto ebonakala izogcina umthelele ekuthenini ulimi lesiZulu lugcine lushabalele uma uyibheka inkondlo zinamandla mangakanani ekuthenini zingalonda ulimi lesiZulu. Zinamandla kakhulu uma nje singathola ithuba ikakhulukazi naseykoleni sifundisa izingane zisencane because isiZulu sinothile uma ngabe uyicika ucikoza ukhuluma kamnandi uma ngabe nje kuthiwa uyabaleka mhlambe wasuka wabaleka then uzothi wathi galo yephuka uyabona then sekuyisiZulu leso siqondile sekuyazwakala ukuthi lo muntu umZulu ngokuphelele so inkondlo uma ngabe siyibhala kahle siqikekele ukuthi ke asisebenzisi siyalihlonipha ulimi because ulimi obhala ngalo kufanele ulihloniphe number 1 yabo uma ngabe ungalihloniphi hayi kuzobonakala ukuthi lo muntu ubhalile but nje ulimi ngalihloniphi so mina ngiyalihlonipha ngayo yonke indlela though ke ilanguage phela I mean ulimi lujulile ngendlela olujule ngayo nami ngiyafunda usuku nosuku mhlambe ngifonela abantu abadala mhlambe ngifonele abanye abantu futhi abamaciko abadala bangihlomise before ngibhale. Do you think inkondlo zisa relevant kulesi sikhathi? I'll ask you this question Jacob ubheka ukuthi uma ngabe usukuphuma uye emphakathini ngiyibona nasenkundleni zokuxhumana na ku TikTok ngiyibona uphumela emphakathini ngibabona ukuthi bakumukela kanjani mawufika kubona bakumukela kanjani umphakathini lokho kusho ukuthini ngokuba relevant kwenkondlo kulesi sikhathi siphila kusona? Hayi ezami ngizosho ukuthi is relevant because engikwenzayo uma ngabe mhlawumbe uyiciko okufanele uwazi amandla akho ukuthi ila ngithani ngoba ungaba imbongi noma ungaba usonkondlo kodwa kufanele wazi ukuthi ihloko efana nalezi so mina ikakhulukazi kulomkhakha othinta impilo mhlambe kusondelene nemishado nezenkolo then lapho ngizokuthatha ngikubeke ngeenkondlo zami so kwenza ukuthi ngibe relevant ngoba into engikhuluma ngayo ngisuke ngingathathi noma yini ikhona lento ukuthi ngibhale nanoma ngayini ngenxa ukuthi ngithi ngiyimbongi igcina into yakho ingenawo umsoco so ngizibona zirelevant kakhulu ngenxa ukuthi isihloko engisuke ngixoxa ngaso siyaqhubeka sibe i-debate and I think ezinye izinto nje kade uyiveza manje Jacob izingiletha kulombuzo wami ukuthi umuntu ogxile kakhulu enkonzweni manje mangabe ubheka inkonzo ubheka nezinkondlo ngeke kungabi into oyibona uyihlanganisa kalula but you are doing it uyakwenza uyahambela inkonzo and that way you are big ukwenza kanjani kuhlangana kanjani? Hayi ngicabanga ukuthi ubuciko siphiwa uNkulunkulu khona lathi khona omunye wanika italent elilodwa wayiselifaka ngaphansi noma waligqiba kwathi omunye owayinika amabili wasebenzisa so konke sikunikwa uNkulunkulu even na uNkulunkulu
uma ngabe ufunda wena incwadi engcwele uyathola ukuthi abantu abafana nabo Solomon those were artists bekungamaciko lawo and babebhala kwayena uNkulunkulu uma ekhuluma noMoses athi nginguye enginguye that is ngizothi inkondlo leyo noma kunopoet lapho ngoba uma ngabe mina ungibuza ngizothi mina ngusibani bani but uthi yena nginguye enginguye so kusho inkosi yamaciko uyena uNkulunkulu ingakho nobumbongo bungasoze baphela nokwenza ukuthi iBhayibheli libe namandla kakhulu yabona mase usulifunda lelo verse nje ubusho nginguye enginguye it brings a lot of power to lelo verse uma ubheka abantu abasha bona banothando lingakanani lazi inkondlo uma ukuthi mhlawumbe kuhambele ezikoleni and also uma ngabe usuku higher ubheka iresponse yabo lungakanani uthando lazi inkondlo kubona inkondlo zinamandla kakhulu kodwa ngibone ngazuthi kuningi okusafanele sikwenze njenge because umkhakha wethu lo mbongo asikakwazi ukuthi sibe mhlambe nomuntu mhlambe ozoba kwi radio show like ama comedian for an example comedian yakwazi ukuthi besohlelweni mhlambe co-host nomunye umuntu but lana thina njengembongo kwangathi sabantu bokuthi sifike sinikezwe that slot yabo asikwazi ukuthi sivuleleke sisho nje nemicabango yethu thanks to i1 KZN TV ukuthi isinikezele lithuba lokuthi sikwazi ukuvuleleka so ngicabanga ukuthi lokho ekusele kodwa abantu abasha bazithanda inkondlo uma ngabe ngivakashele ezikoleni bayazibhala inkondlo lingakanani izinga laba abantu abasha abakhona nje kulomkhakha I know ukuthi you're not going to be specific in terms of the numbers because awazi vela ulenza ucwaningo but mawusuku ubheka nje bangakanani ugeneralizela ubheka bona abantu abasha abakhona kulomkhakha baningi kakhulu ukuthi ke i-poetry buyisondelane ne-hip hop so omunye uthola ukuthi unothando lwe-hip hop kodwa usekwenza ne-poetry omunye uyi-storyteller kodwa futhi uthola ukuthi uyitshela ukuthi yena usonkondlo so ke luningi kakhulu uthando but ke kuyadinga ukuthi sibe nezinkundla zokucobelelana noma ama workshop la uzotshelwa khona ukuthi inkondlo mangabe uyibhala isuke kuyinto efana nale kodwa uthando luningi endlela esimanga futhi ziyabhala izingane zabantu la ngaphandle uqokiwe kuma MBA mangabe sibuya ukuthi ngisemakethe ngifuna sikhulume ngalokho ukuthi usuphinde waqoka futhi siyazi ukuthi unendondo eziningi futhi ezinyeke wayithola phambilini njengamanje futhi uphinde waqoka kuma MBA awards so khuluma ngalokho masibuya ukuthi ngisemakethe asithengise imbolo KZN News kuma ngabe sibuya singena kuso isigaba sokugcina saloku hlelo lethu iKZN News ukuyibukela ngilele mbukeli sikomkeleke kusoke isigaba sokugcina saloke nje uhlelo lakho iKZN News Talk oyibukela mawusanda kuvelela mamona kude sinayo ke inyosi edume ukuthi ke uJacob inyosi okhona ke kuloke nje uhlelo lesi kanti ke uqokiwe ke kwamanye ama awards azonga ukuthi ke iMBA awards uzosichazela kabanzi kusona ke lesi sigaba sokugcina ke ukuthi ke imaphi lama awards nokuthi ke yini enze ukuthi ke aqoke kulolu hlobo ke lama awards ngiyafuna ukuthi sibheke la Jacob ukuthi uqokiwe kuma awards ama MBA asikhulume ngalokho ukuthi mhlawumbe siqale sibheke wona ama MBA awards ukuthi ayini angibonge ithuba ama MBA awards igama eliphelele umlwazet bavundulule awards kusho ukuthi iyona foundation esithulela lama award awesithupha ke manje kulonyaka enzeka so ngiye ngangenela ke namba nginikeza ithuba lokuthi ke angibe ngomunye wama nominees okusho ukuthi nje ukhuluma nominee njengoba sikhuluma yes akanjalo anemkhakha ke eminingi kodwa mina engiqoke kuwo iwona lona owe best poet kulonyaka Jacob Inyosi best poet endiqhathaniswe nabanye abantu labo
Yebo kunjalo. Uyavotela kulama awards? Ngiyavotelwa impela. Okay, ngiyafuna ukuthi singene nakhona lapho ukuthi iphi indlela ababukeli bethu abangakuvotela ngayo. Ngiyazi ababukeli bethu bayasupporta kakhulu njengoba ukhona ehlelweni bazovota nje, ngiyazi bangayiki benze isiqiniseko sokuthi uphinde uyabuya la usuyiphethe le ndodo le evela kuona ama-MBA. But ngiyafuna nje ukubuza ukuthi Jacob, yini wena ekwenza ukuthi uthande lo mkhakha kangaka ungene kuona, because you are very passionate about into yamapoem? Ngicabanga ukuthi nginomunye umsebenzi engiwenzayo mhlawumbe ngeke ngiuchaze nawo okufana nokuthi ngake ngayitshela ukuthi ngiyoke ngikwenze bese kuzoba yilo. Mina ngiyothi kumina kufana nomuntu ongenwe idlozi, because umuntu ongenwe idlozi kuyaye ukuthi mhlawumbe efundile ewumeli but leyanto imbize noma imfune yona. So mina angazi uqale kanjani but yona lento engifunayo. Inkondlo ke noma ubuciko bokuvusa nomulele. Inkondlo ithi ngihaye. So ke kunamazwi siwazwayo othothi aziwa yithina sodwa, ingakho kuze kuthiwa sifana nezinhlanya. So ke kungaphezulu ukuthi ngakuchaza but uNkulunkulu yena wathi mangabe ngizalwa kusho ukuthi ngangilifumbethe ithana. Imfihlo yabafazi ikhona mhlawumbe ikumotivate la ukuthi ama-stats alugebi kwenjalo ukuthi ayanyuka. Ngiyazi ukuthi ngomhla ka-21 November there is i-shutdown ekhona efocus ekubona abantu besifazane endabeni yokuhlukunyezwa kwabo. Kukhona mhlawumbe uthi wabheka wasuthi no, kulesi sikhathi siphila kusona there is a big need for ukuthi kube khona inkondlo esihloko sithi imfihlo yabafazi? Ngicabanga ukuthi ezami inkondlo zifika ngizothini njengesiprofeto. So le nkondlo ngibhale ngomunye unyaka, ama colleagues ami awu2 esasisebenza nawo noma esisebenza nawo ePinetown ayekade celebrate u40 years birthday. So ke ngase ngidinga into ezobaqinisa ukhakhaya sebengena effort flow. So ke ngayibhala le nkondlo nami ngingazi ukuthi izoba namandla kangaka ngoba la ngihamba khona vele bayifuna abantu. So kodwa kahle hle nje yayisukele lapha, akukho la engathi mhlambe bengibheke khona. But ke ngenxa ukuthi ubuciko busegazini, uma ngabe usubhala kunezwe likutshela ukuthi khuluma ngalokho. Njengomuntu uma ngabe eshumayela aka prepare ukuthi uzothini, kodwa ke lowo moya noma leso siphiwo isona esitshelayo kwagcina sekuphume into efana nale. Yes. Ngiyafuna ukuthi nje sibheke kona ama-MBA ukuthi kubabukeli bethu abathi no Jacob sesimzwile nalomyalezo awuphethe ngale nkondlo ubalekile kakhulu. Yiziphi indlela abayisebenzisa ukuvotela? I-number ithi 47439 SMS la kuyo 47439. Okay. Bese ubhala uthi MBA igama elilodwa in capital letters, bese uthi Jacob Inyosi best poet. Bese uya SMS izokuthatha u3 rand. Unga SMS noma ekangaki. Kodwa ke ngokuningi bengangithola enkundleni zokuxhumana la ngizobachazela ngoba kunohlelo lwe-bulk voting system la uvota khona ngemali. Balokho kudinga umuntu mangabe sexhumana nami. Okay. Isikhona isikhathi mhlawumbe kuzovala ngaso indaba yokuvota noma kusavulelekile njengamanje? Ngiyakhuleka kunina besilo nabendlula mithi yamakhosi la kufinyelela khona le TV yethu ukuthi abantu bangisiza ngoba ngomhla ka1 December kumele ukuthi ngibe nginawo amavoto ongenana u500 kube ukuthi ke ngiqhubekela phambili. So ngomhla ka1 December kusho ukuthi kufanele ngiqualify noma ngiqhubeke ngenxa ukuthi ngibe namavote awu500. Uma ngabe ngihluleka lapho kusho ukuthi ngizophuma kulama awards. Kodwa ama awards ayaqhubeka asehlehliselwe u28 February 2026. Okay, but ukuvala kuvala ngomhla ka1 for ukuthi ube namavote awu500 1 December. Akuvalwa kusho ukuthi usuku lokuthi kubonakala ukuthi uyakwazi ukudlulela ubonakala ukuthi uyimisele kangakanani ngamanye amazwi. So amavote okufanele ukuthi ube nawo bese uyaqhubeka kuvotelwa. Kodwa iba namavote awu500 ngomhla ka1 December. Okay. Yeah. So ababukeli basebenzisa le nombolo evelayo njengamanje babona kude wethu ukuthi bakwazi ukuvotela, and also for more information bangangena kuma socials akho ukuze bakwazi ukuthi bathole more information like you were saying ukuthi ikhona enye indlela bangavota ngayo ibulk but bangazi bayithola makuthi bafonela or bangena kuma socials akho bakwazi ukubona kahle. Yeah. Okay. All right. Ama socials yes, you can share. Okay. Kuwona wonke nguJacob Inyosi ikakhulukazi ukuthi ku TikTok uzothi Jacob Inyosi
at 38 uzongithola lapho uzongibona nje yona lensizwa. Then go Facebook uJacob Inyosi, WhatsApp 063 350 119 063 350 119. And ku TikTok they can also see umsebenzi wakho owenzayo. Bayakwazi ukuthi babone some of ama videos or some of umsebenzi yakho oyenzayo. Yebo bayakwazi ukuthi babone nakhona futhi. Okay. Jacob, ngiyazi ukuthi uphinde uhambele nendawo ezahlukahlukene, kukhona abanye mhlawumbe abangathi siyafisa ukuthi mhlambe simqashe uJacob bese sizosishayela lenkondlo yakhe. Talk to us about that. Benza kanjani labo? Uvulelekile into efana njengaleyo webhaya mhlawumbe uthi ibandla lithi no siyafisa sizosishayela lenkondlo. Uvuleke kangakanani kuloko? Hayi ngivulelekile kakhulukazi wona amabandla njengoba kade usho sifuna ukwenza inkondlo zibe relevant kungasho ukuthi semasontweni kuphela kodwa mina ngena yonke indawo ngasho ukuthi nguJack of all trades ngoba futhi noma ungangibiza endaweni yobumnandi ngizofika futhi nakhona ngibe right so bengasimema abantu ukuthi sizohaya inkondlo noma sibaphathele imicimbi futhi nalapho siya kuyosho ukuthini ukuwina kwakho kulama award lawo makuthiwa uqoke ukona usubuye nendodo kuyobe kusho ukuthini ecikweni bakho kwicraft yakho ezinyosi kuyobe kusho kufana nesiqalo noma nestepisi engizobe ngisinyuka ngoba kusekhona la ngiphikelele khona but njengamanje kufanele ukuthi mangabe ufika kwenye indawo bese bayakubuza ukuthi udlule epusha ukuthi nakhe ngikuphethe so kufana nokuthi CV yami izobe isi right ngikwazi ukuthi ngidlulele la engizibona ngifika khona ngoba the sky is the limit. Jacob Inyosi, asibonga kakhulu ngesikhathi sakho siphesona kuluhlelo lethu nangomyalezo nje omnandi kakhulu ongaphansi kwayo kwenkondlo imfihlo yabafazi. Siyabonga. Sifinyelele kona kamaphethelo aluhlelo bese kuthulela lona osukwini namhlanje. Usimangelwa kaChiro ngihamba nalo lonke ke ithimba leKaizer News Talk. Asiphinde futhi kehlangana ngoba